ngaza bagcotshwa kanjani nosixoyela masuguqile vele ukahlale phansi njengoba ngisweja abavangeli bese ngisahlale phansi ngoba iphela wade uhlale phansi ukushesha ngicela ingoma ka204 ivesi lesithathu nevesi lesithupha yanda wena Nkosi yanda wena ngazasezi insini cha ngicela ithule kancane nje ivesi emkadolo umzuzodwa yanda wena Nkosi yanda wena simama lisakhathele isilapho enhlizweni zawanini siyalidinga silibone siyalidinga lelo silapho siyalidinga silibone lelo lizwi Ngixolisa kumshayeli bethu avisa abili nje ngoba isikhathi asikho baningi abagcwele nabathi baningi ukube ngizobe ngikhona cha bengizohlala ngizoshaya ngo3 inkonzo phakathi ngizoxolisana ke kuseme siyofaka umdedele ngake nje enkonzweni ngoba phela kunenqale ngixolisa eqala ngithi hlambukela usho la ngibona ukufaka ibhlukwe ke siyofaka umdedele mina ngifaka ibheshu ngithi awendo ngasho ngolaka futhi ngathi kwasebenze njani ngathi ile igqoya ngathi phela ngaka wena hlala ufaka ibheshu nsabana namhlanje ufaka ibheshu ngixoza lokho ukuthi ngamthithisa ba ngcwele sisenkonzweni esabekayo nje uvale ekhayile nje bengesuye bibona konke phambili nazokhuluma nayo incwadi ke abantu banayo angithi nayo le ncwadi amen bathatha banayo ninayo le ncwadi amen Lena phela ibhulu 23 elika 14 ibhulu amen elika 25 abantu ke abaze bangalibona leli bhuku uyalithenga nje ibhulu 23 aligcina anike 23 wakhe no 14 wakhe kodwa ke mhlawumbe mina akafundile phela akakwazi ukufunda nengane kanazo ukufundela kunemithetho nje embijana lapha kwelami ku 37 kuleli kamvangeli ngithi 42 ngizofisa ukuthi ngiyazi unalo ibhuku kodwa ngiyacabanga amaNazaretha ngoba silapho amaNazaretha nazi ukuthi lize enkonzweni yakwasela amen kodwa kufuneka wena uhamba uphethe amen ngeke bazithe siyadinga lelizwe amen siyadinga ukuthi silibone amen uthathe amen sibuya kuJuly njengamanje amen ngiyafisa lelibhuku bafunde imithetho noma u10 kuphela nje singabe isikhathi asikho kodwa engafundi uzwide ngoba kunzima khona indoda elapha kwaDani lapha ngaDongothula idla nje amakwebevu nje ithi ke ma ngihlangana nalokhuma lokhona umngane wami ekhehla ithi yabona mawufuna ukuthi inganekwane ubotha lesicephu sakho usifaka la ekhwapheni bese uyalapha labathi amhlophe la uzozisa ingane abayikhulumayo abantu bakhona sizokhuluma inganekwane la kubantu
kodwa ingane eziye zazo zenze kule nyama ephilayo. Enye ingane nizwile nje manje ngivale ibe ingane kwayo. Ingane kwayo ayikhulumayo. Ikhona ingane eyakhulunywa umfundisi uMathunjwa hlala phansi. uMathunjwa ukhuluma siye emgidini sasentabeni yaseNhlangakazi. Uthi sasuka lensizwa ewe eThekwini siza la lapha ePhakameni. Phameni kanti imgidi ithi izobuka nje imgidi. Njalo kukhona abantu bakwaseme bese bezwa kamanazi thaba bakhona nawo. Labo baseme laba bayini. Uthi ke ma seminayo sibuka imgidi. Uthi ngiyayibona icica amehlo lendoda. Iphinde ibuke kulayini abasinayo abebenjobo. Ayiphinde icica amehlo aningi iphinde ibukisise. Bese bethi awukwenze njani? Uthi hayi khona okungididayo. Yini? Ngomkhulu uzalubaba. Ulayini. Nawe uyasida nawe. Uswasho. Umona emphambi besina abantu. Ingane ngikhuluma. Lezi isho lapho kwadala. Uthi ke umbona ngani mkhulu wakho? Uthi hayi naliso wagwaza ngomkhotho empini esweni. Uthi bathi yambheka asabona futhi la yena ngoba usiyamkhombisa abantu. Indaba kaShebeke inde kakhulu la besikhona asike kwamanje la besikhona sike sathola into embi noma into eyisimanga ushamba kayenza singiyabheda ngithola ku level ngikhathi 11 o'clock nje la phansi kodwa siyifunda la ncane. Uthi umfundisi la angithi la eThekwini angathi khona ePhakameni lapha eThekwini hayi phesha kolwandle kodwa incwadi phela kuJohane lo mncane bakithi 4 verse 1 lo mncane nje 4 14 15 verse naye wayifunda amaNazaretha ngoba asikho inkosi soja inyama engidle uzosho ngihamba nenyama siyayithanda phela. Uthi ke ngiqale ngalo uthi umfundisi kwafunda wonke bade bekhona ukuhlela abantu kodwa ngiyazi abayazi lento bade bekhona ukuhlela kodwa ngiyabatshela ke namhlanje kwafunda wonke lapha eThekwini ePhakameni endawo inkosi yayingapha kwaZulu phesha kuthukela. Sebeyasuka ke laba abakandawonye bazobika ukuthi undawona akasekho. Inkosi ke yayisedlini kwaphuma ingane nje inkosazana esebenza ngaphakathi. Inkosazana sibike kubaba undawona useshonile lo adakha ebuhle izindle ePhakameni. Ma ingane ngene edlini iyabika baba bathi laba undawona useshonile lo bakhe izindle ePhakameni. Ithi inkosi imbusisi. Iphume inganisho ukuthi baba inkosi imbusisi. Baphinde baqhubeke. Kusana sibike kubaba sicela umfihla ngesonto. Akuvili washo la lelo ndawo. Sicela umfihla ngesonto. Ingene ingane ibuye ibaba bathi bacela umncaba ngesonto. Inkosi babusisa. Ibuye ingane ubaba inkosi inibusisa. Wajabula umndeni kaNdawonye. Hawu uhambe kahle umndeni ubaba wasekhaya. Uzongcwatshwa inkosi ithi ahambe lenkosi. Amen. Wangcwatshwa ke ngesonto, wamngcwaba ngesonto. KwaMsombuluko, kwaLwesibili, kwaLwesithathu. NgoLwesithathu ntambama wayifika baba ePhakameni. Wayehlisa imithwalo yakhe, simthwala ingane zethu simthwala esezindlini. Wayesethi amaphoyisa aphi ake ningibize Ndawonye. Oh. Phuthumani bizo Ndawonye ezelapha. Oh. Ndawonye lezi iphoyisa lesibili baba. Undawonye uhambile emhlabeni ushonile. Ubikiwe inkosi kuwe futhi. Yathi bamngcwabephi? Baba lapha wabheka bezayo basho bathula ke lapha wabheka bezayo. Uthi oh hayi kulunga. Kwathi ngo3 ekseni ngo3 usho njalo umfundisi ushosi. Ngo3 ekseni yavuka inkosi.
Ngasibiza amadoda ambalwa. Ake niphuthume lapha kumka Ndawonde, unkosikazi wakhe. Nimtshela kulezi idwede zenzila igqokile. Aha, bayiphosa lapha emfuleni idikwe. Angwazi bayazi ababo khona eParliament. Mfowethu ayiphose lapha emfuleni idikwe zodwa zenzila igqokile. Ebese pheka iphalishi lithamba. Aphekele umyeni wakhe. Ayi bangamphikisa basuka lapho labadoda ayatshela unkosikazi. Nkosikazi bakhokheli batsha bakhokheli baba uthi basebenzisa bakhokheli basebeya kulo nkosikazi. Nkosikazi yebo bomama makoti uthi baba khumula lenzilo igqokile uhambo uyiphose emfuleni lapha ediko ebese uphekela uNdawonde iphalishi elithambile lingashuki. Yathi inkosikazi angingcwatshiwe uNdawonde. Bathi abakhokheli ke abakhokheli abafanele. Bathi abakhokheli yenza ukusho baba. Baba sekhuluma yenza ukusho baba ngani yakho. Base yayigomula ingubo zenzile uhamba uyiphose emfuleni uNdawonde. Wabe wapheka iphalishi. Ubaba wasuka. Kuthi kusho wazofaka amabhuza akhe abo. Nami ngabona kwenyanga yezulu. Ayikhona ayibo. Khona ngicela ngabe ngicela indaba yokuthi uShembe efike ekhaya kithi. Angiyeke le ndawo angidingile mfana. Angiyeke. Ngoba bathi kodwa ngoba isikhathi asikho. Wafika mayifika ethuleni lapha ufika uma ngasekhanda la lithuna ngasekhanda lakhe. Ufika wama. Waze Ndawonde. Ulalele lapha. Uvumeleni isitha sikuthathe. Lezi zidle isela lapho buzakha zokwakho bani wakhe izidle uNdawo. Amen. Zokwa yimi. Uzoqasha ethuleni. Wazikhahlela ithu. Ndawonde vuka. Ndawonde vuka. Uzoqasha la ethuleni. Ophela khahlela ngobhosi ethu. Ngithi vuka Ndawonde. Wakhahlela wesithathu. Wasethi apha mfosha. Angithi ngane ngikhuluma ngane wona. Base betha mfosha isithatha wathi base bayisusa. Ngithi akuyeke leyo. La ebhanga no. Kunomuza wadumisa ebhanga no. Sekhona amanxiwa ke manje. Wathi mawumkhulu ephenduka eba iNazaretha ngeke ngisasho waphendwa kanjalo ngoba isikhathi asikhathi kodwa waphindwa lapha eLinda angayi lapha mfuna lokhu nje namhlanje umkhulu lo muzi wathi umkhulu wala makhosikazi abathathu ogogo bami omamthimbo ababili namaqwaba ngaphuza yedwa wase umuzwa kumkhulu nje ngoba wayedwe eyifuyile umkhulu wathi mayefisho kwesifezi wayese udabula phakathi umuzi wakhe watshala uHalbhoma neyawazi uHalbhoma watshala uHalbhoma omnqamla phakathi umuzi wakhe wayesethi ngapha kwamamthingo waphinde usala zisodwa esemamthingo lizalathi naye umkhulu zasale ezinye zadlutshwana ezakwazi uthi ke ngapha wahlaba inkomo ngapha kwaShembe ngapha kwadumisa ngapha kwakuthi makufika umuntu ezokhuleka dumisa engapha umkhulu wethu ngisho la athi hayi bangale bakwadumisa iyangakhona ebese yalo muntu ohlala ngale kwadumisa bese umkhulu yasuka waShembe ayi wadumisa axoxe ngayo indaba zonke zakhona ahambe lo manje ngapha kwadumisa kukhuleka umuntu udumisa hayi bangale ngiyeza shone khona yini uyehlukanisa futhi bathi futhi uJohn ufisa banivela 4 verse 15 omncane Johana ngithi uthi 15 yena uvumayo ukuthi uJesu indodana kaThixo manake
ngifuna ukuthi unyuke mbijana bese bezwe kahle mawuzogijima ngeke bezwe kahle uzoqala kuverse bani uzoqala kuverse 14 akhobe verse 14 3:14 sorry 3:14 verse 14 Siyazi ukuthi maNazaretha siyazi ukuthi sidlulile ekufeni mana ke bhuti abantu abafuna ukukhumushela iBhayibheli akusini sidlulile ekufeni ukudlula ekufeni mNazaretha ukuthatha lengubo lensizwa ke idlulile ekufeni manje Amen. ngoba isithathe lengubo enjani emhlophe qhubeka baba Amen. Singene kuphileni sesingenile ekuphileni ngokuba sithanda abazalwane. yazi ukuthini awufuni uverse wena ngati funa uverse 45 mthando wesabatha yebo baba Ongamthandiyo umzalwane wakhe usahlezi ekufeni. mana ke futhi ma ungamthanda umzalwane wakho njalo ngisho kusena nakuwe kuyasho kodwa ma ungamthandi lo mzalwane wakho manje umkhokheli umzalwane manje umngane wami ukhetha umngane wami lo usinayo clean nali wani ngapha fayish kwesincane nekumkhoma efayish kodwa awuphinde futhi Ongamthandiyo umzalwane wakhe ongamthandiyo umzalwane wakhe mawungamthandi nje usahlezi ekufeni. sele emuva lelo ngubo egqukile lemhlophe sele emuva ekufeni ngoba umthanda umzalwane wakho usahlezi kuphi ekufeni qhubeka futhi Yena ozonda umzalwane wakhe ya ungumbulali. yabo hlala phansi Amen. mawuso umuntu ngumbulali ungakwenzi lokho futhi incwadi le funda basheshisa futhi na isikhathi singa Kuyisono khona lokho ukuphatha umuthi ngesandla sakho uyikholwa. angikho lapho Uyokufa nokufa. nami ngiyawuphatha phela mthi ya uyokufa yabo la yakho uyokufa nokufa uthini lapha lo khona ukuphila onjani okuphakathi khona ukuphila ungafi la ufika uphila khona ungafi Amen. wasushila inyama nje ngenhlabathini wena ufika ukuphila onjani ungafi bese ukuphila onjani okuphakathi Amen. funa ukuthi uqala mfashe siqala sengihlala Ukhethe imithetho yasekuphakameni yomprofeti Zashema. bangcwele kunemithetho la ebandleni okufuna manje nifike emakhaya nithi ingane zenifundele yona kuleli bhuku ka14 nomele ka25 angazi kamahla bakhokhela amabhuku angazi asuke ehlala kanjani funda mfowethu Ukhetha inkosi. fika ukhetha inkosi Uthenga umNazaretha. uthenga umNazaretha Uthathe ithikithi. thatha ithikithi ushilo mvasha ithikithi Uvume izono. bese uvuma izono Ubhajadiswe. bajadiswa umthetho lo qhubeka phosheshi Owesibili uvula amasango omzi wasephakameni. hey mana yazi mahle indaba la angeke ngisho kodwa ngeke ngisho uzobe ngiyangizeni niphoxe abaningi abantu abavulanga amasango asekuphakameni washo abathunjwa kithi bephethe uqwaqo basengudini wathi amasango ayavulwa seme uzovula amasango ke manje uvula amasango asekuphakameni uphinde washo abathunjwa uvula amasango asebuhleni waze ngidala phambi kwami Ugcine isabatha. isabatha Geza umzimba wakho ntambama ngolesihlanu. ledlusha imvana qhubeka ushashe nje Ucishe umlilo ukushona kwelanga. shilo umvana umthetho nje balazathalela Amen. akusi iBhayibheli cha hayi iBhayibheli umthetho kaSheba wayebokobhombela Udle ukudla okubandayo ngosuku lwesabatha. Uze ubase umlilo ukushona kwelanga ngesabatha. gijima Ungaphuzi ungabhemi, ungagundi ikhanda nesilevu. Ugcine izinsuku zesifungo 23 inhlansuthi. 14 uJamangweni. 25 amakhosazana. Unikelele uvule uvale. mana siyawenza 23 siyawenza isizwa ngithi Amen. sivule sivale
Sunikele uyaphelela ke la. Cishe mfowethu uwenze lokho njalo. Uthenge imvunulo iphelele. Awusedlule la. Uyasigidi. Futhi verse 10. Uyeke bazofunda emakhaya verse 10 futhi. Umuntu eNazaretha usebenzisa umuthi. Edlula futhi yak 11. Umuntu eNazaretha kancwatshwa ngebhokisi. Tshela umndeni ke manje. Mayihamba ngelanga akancwatshwa ngebhokisi. Ingabe sinisilwisa masilihlakaza ibhokisi. Umthetho wamaNazaretha. Amen. Umthetho wobuNazaretha khona kwaShembe la. IseNazaretha. Amen. Bathi phela singamashemba. Naka amashemba luze endlini yawo. Ha, singamaNazaretha. Amen. Futhi ngiyabonga. Amen. Umthetho umisiwe uShembe wabekwa. Umuntu oyinazaretha akancwatshwa ngebhokisi. Ningasibuyisi manje sengcwatsha ngelila obeka manje ngobe kusekhona. Ningasibuyisi lo yenisebenza ibhokisi. Amen. Amen. Nalisebenza nje sinimvalele. Ngiyafisa amanaza nifunde yonke lemithetho. Amen. Manifike nje emakhaya nifunde kahle. Ngoba izingane zikufundele ngoba abantu abaningi ningo futhi. Ikhona eminye imithetho ekhona. Kodwa lela iyona isiselo salenkomo. Usheba khale ngathi athi wonke wenu awungifundi. Yazi abe bese ebuhleni ngihlebe ngoba indaba kaNdawo le usibesixoxela. Abe bese sibayweni ngangekho simangigadile ngiyiphoyisa. Konke ngikoletayo ngapha sekhaya akaqeda umkhokhela. Manje kangayi sibayweni. Mama wangubani? Phela ngisho nje. Ngikho 4000. Ngangaya eSmile mfaka ngafika ngathi angayi bale mali ngayithatha kulo mama. Wangithethisa ngiyanga ngale Smile mama. Nazaretha inkosi ikhuluma buhlungu eSmile. Bathi ke yafika ko-2:15 behlezi from 6 abantu lo mthandazo thina bahlala abantu eSmayweni uyeke eSmayweni abone la endlini abaningi abazange baye eSmayweni abayi la kiba khona ngesibatshele kodwa bawuzonda mawazange eSmayweni awuyi la ushabathi liya khona yiko daye eSmayweni yena ngoba sesaba lenkani phela thina abantu sasikakhulu uthi baba bengafuni ukuphuma bengafuni ukuzala uzoqala isimali uyolunga isimali usidlo wena ungasazi imali bengafuni ukuza la kodwa ngizile ngoba ngiyanithanda. Amen. Amen. Wayesechaza ngini emlibazini uyazi lezo ngobani ilama Nazaretha kuthe seke wabhawezayo uthi uShembe ke yekani ukungulwela mina bakhona bazongulwela mina kodwa kangidela kwaSeme ngiyanibongela mina ngokuthi uNkulunkulu namhlanje ukhumbule umuzwa kwaSeme noma imndeni yakwaSeme. Amen. Khona ke igama elihlazi yoshozi bengalazi nje khanda lami uhlazile walihwasho siyadlula uthi ushoze mfundisi khona umndeni khona uzalo nezwa le uthi yabona uzalo lungathi hayi uzalo kumvangeli lokho hayi akayithengi imoto umvangeli uzalo ke lo kodwa umndeni uzodaya asimnike usuzonelewe wena kakhulu uzalo ngafuthi hayi wona lo usuzalo emndenini betha komndeni ayikho yonto sebehlangene thula wena awulutsho bese khona ingqondo ndaye lo mndeni ngithi mfowethu umndeni la ekhaya ngiyawubongela ukuthi wena uphendukile khona imfihlo ke ekhona emhlabeni ngiyitshela abanazaretha engiswenge nawo umuntu mvangeli umuntu uyazala kodwa uyishi umuntu uyazala abe uthunjana ngiyangizwa bo mama ngiyangizwa Amen. az uzala ingane yakho nje ibe uthunjana noma ibe yokugcina ingane zakho kanti emndenini ngokamoya iyona indala kakhulu lengane mhlawumbe ukhokho lapha ekhaya lengane indeke lenkulumo ayifishane ingqondo efishane ngeke uyilandela kahle ayilandele kahle uyazala umuntu abe mncane kanti ngokomndeni
mdala uzalibaba wakhe yenze uzalibaba wakhe ubona yayisona angithi usemunjalo kodwa ngisho lokho kuyenzeka umuntu azalwise umuntu kuyenza abantu baba ababili ngishindabene kuyenzeka mvangeli ube nobaba ababili wena ube khona baba okusalayo nobaba wakho ngiyangizwa izinto yazo ngizwa uyawa nobaba okusalayo bese nobaba wakho ansenze ofeza mfowethu ansenze mfowethu bomama nezwa nini anizwa ayafedla lapha abanizwa njobe khona nje angamkhori njobe ukhona nje kona wathi hayi ngifuna uba nengane noma mina ngifuna uba nomuzi angibuyeke noma mina ngifuna uba yiNazaretha ngibe nomuzi mina ozoba namaNazaretha ake ngisale ingane lapha kusibanibani ubani mama wakho sena mabana igama bathe ukhona baba sesho ngeke uthi ake ngisale ingane kunami nomusa khona ingane ekhaya yizwa sana ngizale ingane nami nomusa bese yasala ingane bese iphika mhlambe ngalo lengane ayi mayiphika nangunene ingane yakhe ingane ihlele yakhakhoneni enye yazo eyihlala yakhakhoneni kanti ayizala leyo mfana izala ukhokho lapha ekhaya ingumkhulu lapha ekhaya enye kwenze ingane uyibona egcekeni ukwenza kwayo nje awule ngane yini ikhuluma into engaphi kwayo indala uyizele khona emshadweni right ke yona indala lengane uzwa lana ubona ukuhamba nje kwale ngane egcekeni awule ngane hamba kanjani mfana ubuye ingane yakho ubuye ingane zakho uyibuye ngane hamba kanjani kungale kungaka ifuthe bamba ngiphume khona ingane ngibuze into mina ale silapha kwaZulu khona insizwe inqono unyawo la mama ugogo umama wayasoda naye mangifika khona Sam mangifika khona ngafika nolaka engalwazi ngithi hey wena umdala ekhaya bathi uye umdala omunye uye umdala amacala kayihlo uyawazi the prophet uthi uthi hayi ayangwazi ngithi uyawazi macala baba wakhe uje ulezo ngekho asithandaza sohamba sathi serwazi aba umshumayeli 10 years uphelile ngithi sizokwenzani ke photana sizokwenzani wena mama ingane ngaphambi mama zingaki ezashonayo uthi ziwu5 zenzelwane mama lezi ngane uthi ngacela ngikhulele ngami isichibi ngembuzi kwagcina lapho ngithi mina ke unena nizofa yikho umlenze abantu abangasekho ke bayenzela imisebenzi wesema amen hayi angitshela mana amana zathi ayakwazi lo ayakwenza futhi angindakwazi futhi ngiyakwazi futhi angithi ngeke phela yazithulo zingeke imbuzi phela isiphala singeke bahlawasha imbuzi nje ngeke phela 6 months ngeke kuphele ngoyinazaretha ngempela kodwa mawuleli show chef abanye bangifuni ngeke vele uyihlabe lezo mbuzi yini uleqebe likamfuni ushemba ushemba uthi yenza ukuthi kodwa ngeke ngikwenza ngiyangibhedela ushemba ngeke ngihlabele imbuzi thalo umfowethu ingane yaphupha ngihlabele mina ngeke ngikwenze lo ngoba yakho nginayo imoto ngikhokhela imoto futhi mina ngikhokhela insurance uyazi bafuna abantu ilabo bangamfuni ushemba akhuluma ngabo njalo emhlanje manje athi abangifuni ungakeli ungabi lawo bantu phuma namhlanje la ekhaya uswazi ukuthi ususuyila abantu abanjalo wena amen suka la abantu abanjalo bese nawe uthi yanda wena Nkosi ngiyazi manje siyabala uyacabanga manje umuntu uyabala uyathi khasa sakho ehlala imbuzi nini ngizomkhomba umbuzo omunye ngingamkhomba usemamkhomba unazomsebenzi mawungenzi lutho ekhaya bazokushaya bakini
uthe umfundisi abe sebuhleni niyahlupha nina niyakushebe shebe zocela ingane hawu nayindaba ngizocela yafika indoda enye ekuphameni mayifika Nkosi unjalo mfundisi yathi mayifika baba ngizocela abantwana engabathola abantwana mhlawumbe nawo bathola abantwana baba ngizocela ingane izinkosi ke ihlezi ido ngizocela abantwana baba ithi awume ngisakho bakini ngiyokubuzela kubo ukuthi nganginika labantwana yahlala lensizwa yathula nje kwathi James Zwana yathi Nkosi wabuthi baba buthini wena baba bengithengela abantwana bathi abakini anginiki wena abantwana ngoba wena ubenzeli lutho suka lapha mkwami ubenzele ke sekungaphinathi sesibadala abazi zinzala benazaletha thina ungaphiki dala ezale yithi mfowethu uyenze lemsebenzi ayibizi imsebenzi azimbuzi nje 2000 rand enhle abafundi embuzi enhle njalo abawazi leyo nje encane phela uncane phela kwimpongolo uncane ngakho nje ukukhwela uncane bafuna lokho u 1.2 mangakwenzi lokho ukhumbule ukuthi uthe umushumo elidumisa mangakwenzi lokho ukuleli yaqembu ngoba ahlala ekhuluma ngalo ethi abangifuka yabona ithepe sebuhlele eliphezulu likhulu kakhulu lingafika lapha kuleyamise phesheya leyo sihlahla lesiya liyafika lapha laligcwele ngakho wathi uhalf wena ithepe nawo ngifuna abuwafu tekana yabona tekana nowafu asimthande kusha amen ubuye uhlale phansi ekhaya ubheke nawe ukuthi yini ongayenzile ubhale nje phansi ngababomshi uhlale nje phansi uyazi uthele umfundisi sehlala phansi uthi umfundisi uzakushembe hawu mvakethela siyathi sikhasikami tell me nzoka njoba ulapho wena uzocela abantu uzekushembe khona uzokucela la eklini uzonikela futhi njengoba soshaya uthando uzonikela wena uthi khona izinto ongayicela kushaya uyithole kushembe yazi kuphi isesibayeni uthe isesibayeni nje umfundisi ure esibayeni ude bogagamela abakithi ke la bogagamela bondimande hayi khona nazi ingane iyafeyile esikoleni ngicela ingane iphase phela kwenze njani bese uyaphuma iphase njalo Amen. ungayanga kushembe Amen. siyale kushembe na siyele kuyothatha imfundiso esophatha ngayo amakhaya ukuze siphumelele Amen. yiyo leyo mfundiso ukuthi abe khona nje khokho hakhe ekhaya mayingekho ukuleya qembu sangisengathi hasho kakhulu mayingekho ngakho kwakho nje ukuleya qembu mayingekho agogo wakho nje ukuleya qembu mayingekho amkhulu wakho nekanyoko mama wakho ukuleya qembu liphi lona mshuma yiliphi qembu sayiphatha kunjalo kuba Nazareth Amen. ngoba usafika kuseme uzoxathulwa kancane yikho phela inkosi ikhona uzinimtshela la kenzeni nimtshela ukuthi akenzeni ungacashi ebangikwenzanga mina angakwenza abangikwenzanga angamtsheni abangikwenzanga angamtshela abangikwenzanga hlale phansi lapha ebuhleni ukhulumile umfundisi uShowe hawu khona into sebe bazoyenza mfowethu ngicela baxoxe khona bazoyenza mfowethu bazothi kuwe manje sifisa ukuthi ube umphako omhlambululo wesema bazosho phela sizosho phela angithi siyambona phela ufumba ethangeni abo omhlambululo ngasuthi manje sema njani manje yini khona lapho ngomshumayeli usho njalo mvana theba konisa abantu ngazi mvana usho njalo khona theba singakonisa eNazaretha kofu umuntu wapheke kwakho lo mfundisi athi imali enhlasuthi nawo 2000 uthi baba nawo ucatsha ngisiza wena edola la usebamshumayele imali sufile mfana
Sefile hayi ngoba nginomona hayi ngoba nginomona ngomshumayeli ngathethiswa mina ngisekhaya buye umfowethu uthi uzohlawula wena ngithi ngani ngoba wena ubiziwe igama lakho bungekho uthi mina ngithi kangazi phela ngisho ukuthi bangakonisi ke mfowethu bafuna ngonisa mina bethu ngithola izitsha ushozi nomlungwane ngathi hawu mina umthetho uthi uma ungafika 50 nje awuyithithi izitsha babe basuma bahamba angithi kuyangizithatha nje avithi hawu izitsha uthola izitsha ngathi hawu mfundisi angafiki 50 years mina sasengonweni sebephelile abantu bekhathele zibashaya izitsha zibashaya ngani bagijima bayagithi ungagijimeke la babe njalo baba kithi ningabi phambili ningabi semuva bona niyazwa singayizwi ukuthi bamayisho kanje ningabi phambili ningabi semuva sibe kuphi kanti ikuphi lapho nje usithingithiki lesingezilutho kumnandi kuba isithingithiki niyazwa ngazathi yabona ungagcotshwa hey ave kumnandi hayi kumnandi manje ngifisa ubele emuva kusabuyeleke mina uyazi ngisho ngani ngokwakho indawo wathi ngihamba ibanga engangokuthi ma kusuka isidumo ngapha ngifele ngashona ilanga angihambelanga ngangafuni iminyaka emithathu engincane ba ngazange ngicela umuzi njengamanje ngisuka eFrahead ngisethempelini wonongoma nengikhipha iladi ngayiphi ma yevangeli okamba bolenga injalo umgcodo shumayeli ukube ngihlaliswa bekumnandi kabe ngifika manje manje hawu nathi thempeli siduza ngisonto ekuhle namhlanje ngize emkhehlweni wentethelelo yabo ngilale emakhosini ngoba ngabuka ipetrol anginawo ukuthi ngiyele phinde ngibuye ayingeke angilale eduzana ngizovuka ekuseni wangimema hambe ngohlambulu wakhe semngixolisa ekuseme bese ngiyabuya ngisalo mkhehla angihlale phansi kubangcwele sengithi ukuthi ayiswe isiqhawe sibakuningi lapha eBhayibhelini kodwa angithi le ndoda undawonde amacala amaningi enzakalayo nabona umvalo umdluli ohamba nobaba umfundisi utshela ukuthi uyise wayenje ngobaba wami angazi mfowethu sayenza kanjani ekhashona ba ulalele kodwa ngona uthi uyise walamakhosana amabili uyise kaMdluli wayesiyashona uyise nenaba khosana amabili amaningi nilalelisisi ulamgadi mangabe iseyodwa udwa mase shona uyise zathi ingane zakhe hayi kwakuhambile mama nathi ngapha kwamamncane sithenga inkomo nangapha umkhulu ayi bathi hayi nana sithenga inkomo zimseka babuhambe kahle afishe kahle baba zihambile inkomo uthi wamuthi ingqobo kababa wangcwatsha ubaba kahle wase qhamuka nje emndenini bathi ya lezi ikhumbe ezimbili wena wakabona bani la ekhaya ezenza inkosi hayi izingane zabo senzenjani futhi lababili nakithi basa ubha kumele kulungise lokho hawu uthi kwase kubekhle kudala athi hey bomdluli bomfumbathi kwakwenza lokho kini athi amakwedla lutho waze wenzeke yokusafika zakwenza into le uqaka lomfana Buyele uthi hayi izingane zami nomngami hayi asigenda buyele emuva kwabatshena ukuthi hayi ayikho indaba yawo abakhe bazohlala kithi kwakuhla ngithi kuyinkosi bembili angcwatshwe kahle umuntu kubuza edliwe inyama kosiwe bathi hayi uzonocala ke wena khona ke izinto ezimnandi sizenzayo kanti ziyabopha abantu abahambayo Nkosi bose nikuzwile amen